Kimberley eNorthern Cape kulelisonto umkhankaso weqembu iLadysmith Black Mambazo wokuvundulula amakhono kuloluhlobo lomculo weMbube. Loluhlelo lubanjwe isikhungo iLadysmith Black Mambazo sibambisene nomnyango wezobuciko, amasiko nezemidlalo. Amaqembu ahlomula kuloluhlelo athola ithuba eliyingqayizivele lokuqopha neMambazo akhiphe iCD aphindelekelele ukuba aqophe ivideo yomculo wawo. Lomkhankaso uqale ngonyaka u2019. eKimberley amambazo ahlabeke umxhwele ngomculo weqembu lembokodo elizibiza ngemidudu witsane basadi. Umculo waleli qembu ugxile kakhulu ekukhuzeni udlamo lweyamene nobulili. Isidilalo lizokhishwa ngenyanga yomama oncwaba. Kuloluhlelo iqembu lelekelelwa ngamacebo okucula estage, ukucathama, okuyistep esishayo kulomculo kanye nokubamba nje umbhobho. Okuhlaba umxhweleke nokulenza lehluke lembu ukuthi licula ngolimi lwesibhunu. Uma lisuka eKimberley loluhlelo lizobheka eFree State, eLimpopo, eNorthwest, Western Cape nakwezinye ifundazwe. Our journey with Ladysmith Black Mambazo, especially the academy, has been a great journey, whereby now we have recorded. What you can expect for us is also seeing our video. They have taught us how to be professional. They have sat with us in a workshop and actually also taught us the business side of the music industry, especially when we are going to work close with them. It was a very honored moment. We are grateful ukuthi we are discovering talent elihle kakhulu. Sisebenza namhlanje neqembu imadudutsane basadi iqembu lo sisi abacula isicathamia, abacula ngendlela eyisimangaliso, and then sebe recordile music wabo. They are busy doing music videos and bebenza nama workshop with iLadysmith Black Mambazo bebathelela ngolwazi ukuthi bazoqhubeka kanjani njengoba bethatha indima eyaphambili ku music na ku entertainment industry. Mbukele sikushiya nomfanekiso weqembu elizuze ohlelweni leLadysmith Black Mambazo Mobile Academy ibambisene nomnyango wezobuciko, amasiko nezemidlalo. Leli qembu lembokodo imidudu wetsani basadi usale kahle. Maar vir my sal jy